Hashtag okusalayo, hashtag intshukumo sinjalo futhi. We are inside siphakathi. So yeah, today I'm back, guys, for you with a different view, different version. Yabo, sishalis, these things, this thing, zama zing zanga zoom. So today, ngiphathele uPastor El Ndaba. Today ngizomshayela nje yena ngunje wa phinde siye kuPastor Nxumalo sithi wa siphinde sithi Pastor Mbuli sithi wa. So today sishaya nje ngama today siyangena siyabankenelela. Ukubona abantu abathanda ukucula ukuthi benze njani, benza lento engekho. Umuntu yonke into iphendele emculweni maqhuzuke ashu, yebo nathi ke sobe sishaya lezo sina sobe sibhampanga ngentshukumo, yebo sishaya sithi namhlanje uPastor El Ndaba uzobethi sebebuthwa abakhethwa bengeniswa ekhaya, mina ngothi yebo nanko mina wenkosi yami nangu mina la, ay nangu mina la. So sisho njalo today with these guys. Enjoy the song. Qhubeka sasho njalo with uPastor El Ndaba. Kunezinye ke zezinto ningakhathazeki ngalabelungu laba abadlala abalokuzana into engekho. So naloke ke ethi sebebuthwa Senza njalo asambeni nayo uPastor Ndaba. Umsebenzi yonke imihla ngivela mangishuma ngele sona enkosi khona kothi umsebenzi. What? Awuhambe nami se. Asante so.
Usho ngempela lapho hashtag okusalayo, hashtag intshukumo, hashtag the will of God. Yes, asap. Basikuzohlatshele elwakhona kabangcwele sebele eJerusalema eJerusalema au bayohalalisa ubekwa bethi makudunyiswe imfana lena eJerusalema elisa yebo mntana wenkosi. Umntana wenkosi izolo ushayela into emnandi bafowethu. Ngizonisherela yona namhlanje. Khona into ade ishawe nangu sisi. Ethi tum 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 tum. Hashtag okusalayo with Wanda. Hashtag intshukumo. Hashtag the will of God. Zoom zoom. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la la la, suru su, Waza kwamnandi ukolo, kakhulu adlelo zasematendeni, yayibona lezi zasematendeni. Nkosi yami. Nkosi yami. La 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 la. Baete nkolonkolo, baete nkolonkolo. Nkosi yami. Sizobe sisho njalo futhi siqhubeka siza uPastor Nxumalo naye futhi uzobe ethi sebebuthwa ngendlela enye futhi kodwa through intshukumo. Siyaqhubeka senza njalo. So thank you guys for enjoying this song. We're going to another one.
Emawushe umsebenzi yonke angishumayele khona abantu mangiqeda Kosinangu minala usho njalo ke upastor Nxumalo abawujwayele ukumazi ku Facebook upastor Mfundo Nxumalo usho intshukumo uthi sebebuthwa abakhethwa bengeniswa ekhaya. Usho njalo kasimlalele and be blessed bazalwane egameni lika Jesu uKristu waseNazaretha. Zona ezenkosi khona bothi angiqeda selibizwa igama lami. Ngathi ngiyabezwa sebethi one what Zona ezenkosi khona bothi mangiqeda selibizwa igama lami. Mina ngiyebe uNkulunkulu naye mina la. Kumele silalele usho njalo upastor Nxumalo ethi sebebuthwa abakhethwa bengeniswa ekhaya. Kodwa hashtag kokusalayo with wonder, hashtag intshukumo, hashtag the will of God. Men and women of God would fit you.
Because of time. Hey, Osiam. Oh, son. Naindi asekhaya. Wakanathi. Ahambe nathi. Awu Osiam. Asike sibasele uNkulunkulu sinyuse la intuthu emnandi ehogileka kamnandi ezulwini. Hawu. Sithi ogama. Ogama linguJesu. Jesu ogama. Kamali. Ogama linguJesu. Ogama. Pastor Nxumalo loyo athi sebebuthwa abakhethwa bengeniswa ekhaya waphinda wathi ogama linguJesu. Awu Nkosi yami. Ake siye komunye, asike siye kupastor ke manje. Ngifuna ngathi singanyakaza ke manje. Hayi. Asike siye ke manje ke kupastor Nxumalo, Velemiseni Nxumalo. Sithi wehlukile. Awulinganiswa. Aniswa. Ake sesihamba ke manje. Ungakhohlwa hashtag okusalayo with Wanda, hashtag insukumo, hashtag the will of God. Samba naye laphana uPastor V, uPastor Velemiseni Nxumalo ethi wehlukile awulinganiswa. Awulinganiswa. Wehlukile awulinganiswa. Usho njalo uthi hashtag okusalayo with Wanda, hashtag insukumo, hashtag will of God. Ego sama tendes. Pus.
Do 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 do. Oh do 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 do. Ba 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 ba. Aole kaniswa.
Siyabonga bafowethu. Yiyo laphana intshukumo by uPastor V Nxumalo ethi wehlukile. Siyaqhubeka ke asimile, siyaqhubeka. Kuyaqhutshekwa la ekhaya na umbuli. Awuze nangu ke umbule ethi Pastor Mbulo noma uReverend Mbuli hashtag intshukumo hashtag will of God. Asifizwe ke la. Ingoma yethu yokugcina le sigcina ngoReverend Mbuli ethi ungumhlobo wami uJesu. Bazalwa bentumo. Esho kanjalo ke uReverend Mbuli ethi angisoze ngahlukana nawe Jesu. So before today, we've come to an end of our show today. As usual, 30 minutes, as you can see. So now, guys, thank you so much for being with me today. Thank you so much for your support. Thank you, your comments, your likes, Kosiami, all of your reactions. I really appreciate it. I'm so humbled, guys. Thank you so much. Be with us even tomorrow. Sizobesenza njalo with different preachers, with different singers, if I may say. But we all about worship and praise. Sisho njalo nje sithi hashtag okusalayo with Wanda. Sithi hashtag intshukumo. Sithi hashtag the will of God. Siyazi ke vaya lockdown, silokile down, yabona. Silokile down. So nje, guys, let's lock down. Kubuye kugula kwami yabo. Phela angithi mina ngekho right. Yabo. So kubuye kancane kubuye yabo. So ungaze kubuye konke. Yabo ngoba ngizoqala ngibe ngixoxa ngabantu yabona. So bye bye guys. We will see you tomorrow. Same place.
yabazi labo bathanda ukucula bacula ngisho baqhuzuka bathi ishu ilabo bantu labo so thina sibo labo bantu labo ke into esenzayo nje sidumisa uNkulunkulu be blessed have a wonderful day ay yayithena nje lengoma eka sisithubekile it's a wonderful day oh yes it is a wonderful day oh zoom zoom it is a wonderful day oh yes it is a wonderful day. Bye bye, guys. I'm gonna miss you.